Impilo yegazi. Mina ubungangitsheli ngani ukuthi uNombuso akusuma wami. Hayi bo, mina ngihlanganaphi noma wakho, ngoba mina ngakunika incwadi futhi ngakutshela ukuthi angifundanga. Oh bafethu. Kwenzakalani la? Khona uzokuphendula. UNombuso akamzali nonke. Iqiniso lelo nonke. Angazi, buza nangomngane wakho. Yabona lo mngane wenu ngizomana ngidala ukuthi akalungile. Bengeke yeke. Tshela ukuthi uNombuso akangizali. Hey, musungibhedele nangani, phela kusimina engathi uNombuso akabulala uma wenu. Eh? Mina ukuthathela block. Kuba uzange lokhu ngiphenga, ngabe kuphumanga konke lokhu. Ngiyahamba manje. Nonhle, okushiwo uMini akusilona iqiniso. Uwazi ngani-ke wena? Ngangikhona uNombuso esitshela ngokufa kwamaweni. Okuningi futhi ngeke ngize kutshele. Lama ngikufuni-ke mina. Pho uphika uNombuso? UNombuso bamthatha sakumbopha kanti bayomthumba. Singaya namanje sombheka. Akhanji kulindweni. Welondi mfethu, usakwazi nokushela. Hey mfethu, angisuyena uLondi, ngumlondisto. Yeah, mfethu ngiyakutshela. Londi right. Yo mfethu, angikho right. Ngifuna ukuyiphindiselela kuNombuso. Lona, yamazi Nombuso ukuthi unamandla kangakanani noma manje uyakhuluma nje. Futhi usemncane Londi kunokuba ungaphindisela kulo muntu, futhi usemncane awukakabi nawo amandla. Phela mina ngushumi elilodwa, kube ayemabili ngabe ngumashumi. Alright-ke mashumi. Sazoyicabanga kahle le ndaba yakho ngoba nje uzoyifaka kwenye inkinga enkulu. Manje wemfethu nomashumi. Ucabangeke. Hayi phela lo muntu asimtholi futhi ngilambile mina. Bafethu, mina ngicabanga ukuthi sihambe ngoba lo muntu asimtholi. Kunini simbheka? Bafethu, kube nani ngathi aniyimisele umbheka lo muntu, asihambeni. Yo! Pasipora, pasipora. Back to the youngster. Maswanganyi just can't bring it under his control and now goes down under the challenge. Iwake la. Hayi khululeka mfethu, namhlanje angizikuzokushaya. Funani? Ngifuna ngiphe i-advice bethu mkhuliseni. Umngani wami ufuna ukuthatha isinqumo ngento engasiyo. Oh, uza la kutshela. Yini ufuna kusize ngakho? Yiphi i-advice afuna kutshela yona? Umngani wami ufuna ukuyiphindiselela kumuntu owamona. Manje mina ufuna ngimseke, manje mina ngeke ngize ngikwazi ukumseka kwinto embi. Ya, ngiyakuzwa. Mina into kumele yenze kumele umeseke. Ukhombise ukuthi umngane iqiniso. Oh ya, ngiyabonga mfethu. Ngibonga kakhulu, athi ngihambe. Uyaphi? Hayibo, sengiyahamba. Woza la ngizokutshela khona okukhohliwe. Ethi shu mfethu, ngiyayidayisa advice. Oh imali. Esinibona ma. Eh, sanibona mama. Eish, uyangiphinda lo muntu. West, West, West. As I said, 88. Yes, you're the reason that I'm on a mission. Going ngimfuna. Nonhle lo. Okay, sizoba uMalushi. Bese kuba uNombuso lo. Okay, mina shuthi kumele ngibambe laba bowu-two ukuze ngizoshaya lo. Hayi, sengitholile. Sawubona mfethu. Njengoba sibonene namhlanje, Ya, ngithi uyazi nawe ukuthi bengisayocabanga mfethu. Sucabangile-ke. Ya. Shuthi manje i-deal on mfethu. Ya mfethu, i-deal on. Kodwa kumele senze umshusha phansi. Mfethu, vele nami khona kade sengidwebile. Ya mfethu, athi kubo. Nina abadala, seze wafika umfana ebekade simlindile. Iphupho ningitshengisile ukuthi khona into ezayo enkulu. Abakwenza kulo mfana nakubo kusazokwenzeka. Bafethu, manibona nje uNonhle aphila kahle khanda. Bafethu ngiyahamba-ke manje akekho ofuna ukuhamba. Yini wena wathanda ukukhuluma ngoNona? Awuboni yini ukuthi uzompila? Anginendaba phela mina, futhi angisabi.